Sanibonani ke ma-Ubongolo Ndlovukazi ngiza nendaba wona ozana nini endlebe. Lesi story sisibhalelwe udadewabo kamngani wethu. Okay. So udadewabo uyangenelana uthi sisibonge ngicela ukuxoxela lesi story lesi imvume nginike usisi wami ukuthi ngixoxele sona. Uthi so usisi wami wayeshade nodokotela. Udokotela nje owaziwayo nje udokotela nje odumile ngasekhaya endaweni. Ayike kusho ukuthi usisi wami wahlangana nalobhuti lona lobhuti vele bese service esefundela ukuba udokotela yena usisi bese sesikoleni kusho ukuthi wesafunda ugrade 11 nangempela lobhuti lo ngoba usesevasithi alokho emshela kudadewethu emshela udadewethu azagcine udadewethu aze amqoma ke thina ekhaya sikhule samantombazane nje ahlolayo kwaziwayo nje ukuthi enene amantombazane lapha ayiphethe kahle sikhule nje abazali bethu baziwa nje ukuthi enene babazali aba strict and ekhaya kwakuhlale kuvaliwe nje wawintombazane nje engaphumi noma kanjani ekhaya. Okay, uthi ke sisibongiwe udadewethu ke amshele lo guy nangempela ke kuze kugcine la khona usisi eseshoke ekhaya ukuthi useqombile ngoba abazali bethu baba abantu noma babe strict babethe masekukhona umuntu esimthandayo singafili size kubona sizobatshela ukuthi okay ukhona umfana opersistent kanje nangempela usisi wami obatshela abazali and abazali bathi ke kulungile sifuna ukumbona lo mfana. Ayike umfana nangempela kwashaya usuku usahamba isikhathi usisi sifunda ugrade 12 ngoba bathi bafuna ukumbona vele sesizovalwa nezikole usisi sifunda ugrade 12 abese umfana eyeza ke ekhaya azo introduce umfana ke abese yabuza kubaba wami ngoba ubaba waye umuntu nje ongajwayelwa ke kabi wabuza kubaba ukuthi enene manje uzimisele ngani ngentodakazi yami bese yachaza ukuthi umfana ufundela ukuba udokotela useyaqeda kusela unyaka owodwa and uzimisele ngokuthi makaqeda isikole bese eyalobola athola unkosikazi. Uthi kungabi nalutho kabe seyamtshela ubaba ukuthi ke ingane la ekhaya ziziphethe kahle akukho ozokwenza and mawufuna ukumbona uzomlanda la ekhaya wena ngibona ukuthi unawe akazi ukuphumela ngalemva kwezindlu and amtshele necurfew yasekhaya ukuthi kubuya ngasikhatsini. Uthi ke usisi aze aqede ku grade 12 kusho ukuthi ke ubaba la ekhaya vele weshilo ukuthi okay icurfew uyabuya ekhaya umlanda la ekhaya manifuna ukubonana kodwa ayikho into ozoyenza naye. Ubaba nje kusho ukuthi abazali bethu they were involved with i relationship kakhulu kadadewethu. Hayi nangempela kwenzeka kanjalo kanti umfana waze waqeda e-university nangempela wathola umsebenzi esibedlela esijwayelekile nje eSouth Africa. Athola umsebenzi umfana usisi uyaqhubeka naye ufunda ugrade 12 abesethi umfana naye usefuna ukuthi nje bese thola umsebenzi nje abese yalobola ukuze usisi akwazi ukuthi enene abe unkosikazi wakhe. Nangempela kwenzeke kanjalo yonke into nje yahamba kahle nje umfana ngaso sikhathi ngoba wengakabi rich wengena imali so wamshada udadewethu ekhaya baba neunderstanding konke nje kwahamba kahle but wagcina seshadile. Usisi ke maseshadile kaqhubeke kusisafunde uyafunda ngala while esemzini indoda ke kodwa ibe umuntu nje ukuthi enene hayi mina ngifuna ukuthi unkosikazi wami abe ihousewife. Usisi wami ke asho ukuthi okay it's fine angimind ukuthi ngibe ihousewife but ngiyacela ukuthi ungilinde ngiqede isikole ngifunde nami ngifundele into engifuna ukuyifunda and then ke bese ngizoba ihousewife ke mase ngazi ukuthi ngikufundele lokho engifuna ukukufundela. Umfana ngabe nankinga afunda usisi afunda zaqeda abese ke emva kwalokho amtshela ukuthi hayi abaqale ke ba prepare to have kids nangempela bazame ke usisi first try baphumelele babe nomntwana because uthi usisi ngaso sonke isikhathi they were just using protection ukuprevent ukuthi angathola umntwana even though bese beshadile ngoba wenzela ukuthi aqede isikole. Nangempela ke agcine ke usisi sewutholile kumntwana oqala aphinde amthola umntwana wesibili amthola umntwana wesithathu. Uthi ke indoda yakhe because yayumuntu who was very kind and loving and obekahlale epresent einganeni zabo. Uthi nje kuqala kancane nje ubaba ukhona usapresent usaloving nje umuntu nje olungile nje and nasekhaya kubo uyathandwa uthandwa yiwonke nje umndeni nje. Uthi uGuy ke abese yaqala
akhulume nonkosikazi wakho ukuthi njengoba sesinabantwana nje kumele senze izinto zethu ukuthi abantwana bethu bangasweli imali uthi vele nami ngihola kahle and unkosikazi naye akasweli lutho uthi wathi no kulungile they must do i-life cover and mabenze life cover ama beneficiary would be them and the kids nangampela bayenze i-life cover bayenze life cover boba u2 ukuthi abantwana ibona bazobenefit uthi nje kuyikhaya elifudumele kuyikhaya eliwarm uthe usisisuka ezisikhathi sihamba wabeqala wagula but uthi nginga understand ukuthi why ngigula ngoba bengihealthy nje but then ngaqala manje ngaba nempilo nje ngathi inceke ngathi like I'm constantly sick and I'm constantly fatigued uthi nangampela ngoba ke there was no need for me to go to the hospital because nganginomkhwenyana odokotela wehlala efika ke angiphathele izinto uthola ukuthi mhlambe mase engicheck uphile abanginike whatever le kufuna ngidle ngibe ngcono ubuthi but kube ngathi nje ngiyagula uthi wazi wathi uGuy I know mhlambe after uthola abantwana abaningi une problem ye iron deficiency uthi ugeli ngizibuza ukuthi hey I've never had a problem ye iron but it's okay uthi aqhubeke futhi alokho egula uyagula manje ugula in a sense that kungathi khona into off engathi umqondo wakhe from time to time uyawuluza aphinde futhi abuye uthi nangampela agule nje lokho egula nje agule nje nengqondo ngathi ayisekho right sehlale weak uhlale dizzy nje engekho right uthi ke uGuy bese yasho ukuthi no because uyagula maybe kukhona into engayazi mhlambe angabali nje kwi-medical nje intontoni njengomuntu odokotela ahlale mhlambe izinto zabantu abadala afuna ukuphindele kini washo amalanga nangu uyo check ukuthi what's going on uthe uGeli later wabe diagnosed ngokuthi she's mentally ill uGeli wa diagnosed ngokuthi mentally ill because now she took herself and she admitted herself to the hospital diagnosed ngokuthi ngathi and then akekho right mhlambe kukhona i-depression or whatever but she's not mentally stable abese yamove kuGeli eyamuvele kuleso sibedlela akayohlala khona uthi all the symptoms lezi bezimphethe angabi nazo masehleli la ku-mental institution akukho lutho yonke lento lena ukuba fatigue yonke useyaqala ufila like right ufile ngathi okay uthi hayi aqhubeke ahlale lana ahlale isikhathi eside kuze kushaya isikhathi la ukuthi bakhona bayam discharge esibedlela because they can see ukuthi there is a progress and they can see ukuthi she's well and agcine seyekile bangabe besamnika amaphilisi ukuthi adile ne depression uthi but inqondo yakhe ngathi yalahleka like angazazi ukuthi ubani uthi but after esihlale esibedlela wasinda waba right and then she went back to her house aphinda aqhubeke ahlale nodokotela kube mnandi dokotela is a man that likes to cook he's there nje ngisho ngasebenza ama shift amangaki kodwa uyabuya ekhaya uyasho nje ukuthi mina cha ngizopheka wena nkosikazi amphumula ngoba the whole day you've been with the kids and mina ngisebenza kakhulu uthi every time what into yamenza ukuthi aqala notice manje after ebuyile same time esebuya kuleyo mental institution waqala futhi wagula uthi bongi wasikho isifo ebesingangiphathi like obungasicabanga like bengiphathwa inoma isiphi isifo nje ngivele ngigule nje ngiphela amandla nje ngibe yikho konke lokho uthi but what I've noticed ukuthi enene makupheke mina ngoba yena wepheka kakhulu and umuntu sasinayo umuntu osizayo endlini uthi kodwa umuntu owesiza wengapheki weclean bese yahamba so by the time umyeni wami efike ezopheka ngoba uyena othi uzosiphekela and umuntu nje othandayo ukuthinta amabhodo athi uyangiphumuza ngoba ngigade ingane so mina I'm thinking okay ngiphila luxury life le ndoda iyangiphekela and iyenza nje ukuthi impilo yami ibe lula mina the only thing he requires of me is to take care of the kids and just do izinto ezithile endlini and be a housewife uthi hayi sisingigule ke futhi angithi ngibuyile manje ku-mental institution uthi ngiphinde ngigule ngibuthwe nezibi ngigule lokhu ongathi ngizoshona khona manje. Okay ke siyaqhubeka ke story sethu sidekele story Nkosi yami nami ngisifunde ngiloku ngishokheka aftershock abese ke usisi aguleke angithi azabuyeke masisinde esibedlela abuye eze ozohlala emzini wakhe
uthi usisi wakhe omncane bese suggest ukuthi ayi no ucela ukuthi eze azohlala naye. Usisi wakhe omncane ke bese gcina ke sebone umfowabo kaNdoda bagcina sebejola nomfowabo kaNdoda. Hayi bahlale ke nosisi wabo omncane so sekuyaziwa nakubo ukuthi usisi wakhe ujola noGuy wakubo kaNdoda bajole nje baqhubeka impilo iyaqhubeka kuhamba kahle. Usisi wakhe futhi aphinda aqale phansi agule futhi makagula hayi man because njalo lento le ivele agule kakhulu abuthi nezibi and into ephuthumayo nje azagcine ke admithiwe ke esibhedlela maka admit esibhedlela kutholakala ukuthi kukhona umjovo lo ojovela abantu aba diabetic usemzimbeni wakhe and but nje it's abnormal abesethi mhlambe lo sisi lona I know kuphendula umyeni wakhe athi no kukhona amaphilisi awadlayo lawa wanikwa mental institution lawa bese wadla from time to time abuya wayeke athi mhlambe lawo maphilisi lawo ane chemical ethile uphendula ngobudokotela udokotela lomunye uthi abe confused kancane basethe I know it's okay but ke kusho ukuthi kuzomela wayeke lo maphilisi because they are not good for her. Abese nangampela agcine enze njani usisi ewayeka lawo maphilisi lawa akhishwe ke esibhedlela right futhi aphindele ekhaya. Uthi kuthengelinye ilanga where they were hosting nje just a family dinner kukhona wonke umuntu wabazali uGuy athi yena uzopheka because uGuy uyathanda ukubarbecue mase prepare ama plate umfowabo uyangena lomncane ungena ekitchen while uGuy prepare ama plate abese ufica umfowabo uthela into ethile liquid ekudleni okuthile but thi abese yambuza ubhuti wakhe ukuthi how why uthela leyo nto lapho kuloko kudla uthi abese yasmile ubhuti wakhe abese ethi hayi no it's because unkosikazi wami akekho right so kunezinto ekuthiwe enene kufuneka ngimfakele zona makadla ukuze akwazi ukuphila kulobo busuku kabalalanga unkosikazi wagula ke after ethele leyo nto leyo wagula unkosikazi nje akekho right sengathi manje uyahlanya ubusy lana kabakhumbula abantu kwashamananga uthi abesethi kumfowabo yabo iyona ke lento ebiyenza ukuthi enene ngithi ngimfakela umuthi because umuthi kuthiwa enene uzomkhama down umcontrol if in case uba na these episodes. Ayi usisi wakhe usisi wami mina ngiyazi lento angikaze ngimbone nje usisi wami banjalo everybody went unkosikazi wasawalala wavuka ngakusasa kusena akasakhumbula ukuthi bekwenzekalani kuyena akasakhumbula nokuthi enene kwaba ne episode like she just uba blank like engathi uba ne memory loss like uyakhohlwa. Ayi abese ubhuti wakhe abese yaxoxa ukuthi ayazi izolo uSibari uyaxoxa nje just normal girlfriend and boyfriend conversation and not because ubecabanga ukuthi ulokhuzana ubhuti wakhe usebenzisa imithi usebenzisela unkosikazi wakhe athi yazi ubhuti uyamnakekela shem unkosikazi na izolo ngimbone efaka amaphilisi but ke kwasho ukuthi usisi wakhe uyagula uyamnakekela. Abese usisi wakhe abathi what do you mean uyamnakekela like wenzeni abese yachaza ukuthi ayu ngesikhathi emlethela ukudla ubefaka umfakele imedicine ngobenzela ukuthi angabi nale episode abenayo but kusho ukuthi mhlambe ke ubemfakela umuthi omncane because usisi wakhe end up having episode engathi manje usisi usewumuntu ongathi kujwayele ukuba nama episode athile okugula angekho right. Abese usisi ayilalele lento angafuni ukukhombisa boyfriend yakhe ukuthi this ayikho right lento esho ilona but ngoba ingane zandawonya ngize ngisho lutho athule nangampela futhi kuqhubeke bahlale uthi bona neboyfriend yakhe sebehlala khona la cause phela usisi ukade ingane udade wabo kalosisi lo shade nodokotela ogulayo. Hayi ke uqhubeke khamba isikhathi uthi usisi wakhe agule kuze to a point whereby kufuneka agcinise esibhedlela. Uthi usisi wakhe omncane bese yamtshela athi mntakama yazi njengoba uzohamba esibhedlela nje ngicabanga ukuthi enene kufuneka uinstall icamera lana and uinstall icamera so that uzokwazi ukuthi ubheke nje umndeni wakho nawe uma usesibhedlela ukwazi ukuthi ubheke izingane uzinakekele ukwazi ukuthi uzibone ukuthi nalo sisi lo cleaner la ekhaya uyayinakekela iningane. Abesithi enene kodwa ungamtshela uSibari ngoba uyamazi ukuthi uSibari uyaphahluka umuntu ophahlukayo. Abesethi bahlekeke badlale nje baxoxa nje as girls abesethi hayi no ngizokwenza
abese usisi alokho emphusha udadewabo uthi I know kwenze azagcina eseyenzile ke aphinde futhi usisi ngoba lokho egula azagcina eseadmithiwe futhi esibhedlela futhi seadmitha futhi kwi mental institution because ulahlekelwa ingqondo enza izinto ezingekho right endlini kodwa instaliwe ke camera usisi kuya lokho ebheka ke maka sesibhedlela mase right ingqondo sebuyile esibhedlela uyabheka kwi camera ukuthi ingane zakhe zi right uthola ukuthi yonke into right kuthe ngelinye ilanga emtshelile nosisi wakhe ukuthi okay now you can access icamera yasendlini ekitchen ayibeke ekitchen dining room nase egceke nje but it's hidden endaweni nje ongeke uzubone ukuthi kunama camera hayi nangempela sihamba isikhathi baphinde futhi ubhuti asho ukuthi unkosikazi azabuya esibhedlela aphinde ubhuti asho ukuthi okay it's fine ngizopheka ngiphekela unkosikazi wami uyabuya namhlanje esibhedlela atshela umndeni wonke kusho ukuthi usisi kantombazane nobhuti wakhe udokotela bakhona nabo bahleli nezingane kuya enjoywa nangempela pheka ubhuti uthi ngalesikhathi epheka ubhuti umfana lo wakubo kadokotela ahambe naye ayohlala ekitchen ahlale naye ekitchen bapheke babarbecue benza konke bapheka nepapa bazibaqede uthi mase beqeda ukupheka bese ugayi ngasikhathi sizophaka atshele umfowabo ukuthi akahamba ayolanda utshwala abe ebaseva lapha edining room ayina ngempela ngalesikhathi esihambile yolanda utshwala bephaka ngalesikhathi because ifridge labo uthi lalihlala egarage ngalesikhathi ehambile yolanda utshwala egarage uyafica lapha uthola ukuthi and then egarage akuvuleki akakwazi ukuthi angene so ubuya ubhuti wakhe futhi uyavuvuzela on top of ukudla kukasisi wakhe wasemzini uthi ngalesikhathi esathi nje yazi ukhiwe lapha ubhuti wakhe avela athuke athi yini uthi wayini manje athi ayimfethu manje ngiyazama ukupheka but uthi angabe sambuza ukuthi hawu athuka but uthela izinto ekudleni abese uGuy abese yamtshela futhi usisilo athi ayingeke usibari ke ubhuti namhlanje ngimbonenza ukuthi kanje kodwa ke this time uvele wathuka nje ngathi akasekho right naye ngathi mhlambe nje lendlu yabo ikhonte wrong ngabo ngoba nje but hayi ukuthi unakile ukuthi hayi cha usisi ubhuti udraga umakoti wakhe cha kanakanga usisi ayithathe lento ayibhekisise abese njalo makupheka usibari wakhe alokho ebheka kwicamera ngalesikhathi usibari makaphekile uthola ukuthi kuneyinsuku la usisi agula khona uthola ukuthi khona insuku la usisi angaguli khona uthe ngelinye ilanga uyabona usisi ubhuti usibari uyapheka uyavuvuzela usisi ngaleso sikhathi usebuya esibhedlela uthi it's been occurring for years lento lokho eyenza umntaka maye lokho egula ephume ngene ebhedlela uthi ngaleso sikhathi azagcine usisi ezenqonyweni yawo anqonywe inyawo because there was no blood circulation enough emzimbeni wakhe azagcina enqonywe inyawo kusho ukuthi nje nalapho futhi sithi hayi kusho ukuthi umntaka ma uyagula uthi after sengilo ngichecka nami ukuthi ngesikhathi nje ngicabanga ukuthi angikwa-check la camera senila ngimbone usibarayi uyavuvuzela ngempela ekudleni lokho kudla lokho bese mina mangiye ekitchen usibari ngalesikhathi esezama ukuthi aseve ukudla bese mina ngimdistract nga something ngiye ekitchen ngifike ngiswaphe lokho kudla mangiswapha lokho kudla lokho kudla kube iplate lakhe adlu sibari kube uyogulayo ngalelo langa uthi ngasaqala sanothisa lapho ukuthi uyena ogulayo sase uthi ngaleso sikhathi ngase ngiqala njalo ngibheka icamera usibari bekwenza lokhu njalo ekwenza lokhu up until sasa involve amaphoyisa they had to ukuthi bambopha udokotela was trying to kill unkosikazi wakhe but ubefuna kube ngathi uyagula lo dokotela namhlanje uboshiwe usejele so sengisho ukuthi ube careful ungacabanga ukuthi uyagula kanti kukhona izinto ezifakwa ekudleni kwakho ilabantu oshade nabo waboshwa kanjalo kudokotela but waboshwa udokotela untombazane esenqonyweni yawo you know kwaphela kanjalo.